Watching live where life matters sila endaweni yesigameko sibune event eyenzakalayo khona la siphethe ke umholi uzozisho ukuthi ubani igama nokuthi ibandla sonda kulo ukuthi iliphi nokuthi uzeleni la baba kunjani. Ngiyabingelela kakhulu mphathi wami. Yes, Igama uXolani wakwaButhelezi ngaphansi kobuholi ebandleni lika baba uthi Thanjekwayo. Silana ngombungazo weminyaka kagogo esinaye ebandleni owenza 103 ugogo noMngoma Luvuno. Sizobungaza ke isikhathi uNkulunkulu asethe wambusisa ngaso ephila, okuwukuthi kukancinyane ebandleni leZayoni ungathola abantu benomuntu osekhule kangaka. Sithatheke igxathu nesinyathelo sokuba nathi silibandla kube khona oluthile esimenzela lona ukuze naye ejabule kunye nathi esaphila kunye nomndeni wakhe. Okay, yini ivesi okanye ichapter eBhayibheli ongamqinisa idolo ngayo ugogo othi wona leli yabona leli verse leli yile ngaqinisa ugogo udolo kule age afike kuyo? Ngikhumbula ke uma ngelinye lamalanga engifundela encwadini kaExodus 20 uma ethi khona hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde. Manje ke kungikhuthaza ekuthenini nami kulesi sikhathi esengithe ngahamba ngafinyelela kuso kumanje kusengenzeka ukuthi ngifinyelele kulesi sigaba akuso yena ugogo esingaye namhlanje uma kuphela nje ngiyostika enhloniphweni. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zandezeni. This is an evidence of respect that we have. Then once you respect abantu abadala, your time will be extended. Usho njalo baba, siyabonga. Siyabonga kakhulu.